Sanibona Abuti. Bingelela izingane. Sanibona bantwana. Senekulungela ukufunda isiZulu zingane. Okokuqala, niyawakhumbula lamagama. Shono emva kwami. Kunye. Kubili. Kuthathu. Kune. Kuhlanu. Kuyisithupha. Kuyisikhombisa. Kuyisishiyagalombili. Kuyisishiyagalolunye. Kuyishumi. Manje ke asifundeni amagama amasha. Shono emva kwami. 11. 12. 13. 18. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 31. Kuhle, sekungaweke manje. Ungakuthola ukuhunyushwa okulungile. Ingabe ngu-A noma u-B noma u-C. Wenze kahle. Lokhu ke ungakuthola ukuhunyushwa okulungile. Ingabe ngu-A noma u-B noma u-C. B. Wenze kahle. Phambi kokuba siqede, sekuyisikhathi sebinzana losuku. Shono emva kwami. Lunini usuku lwakho lokuzalwa? Usuku lwami lokuzalwa lungomhla ka-1 kuJanuwari. Ulwesingaki namuhla? Namuhla umhla ka-1 kuJanuwari.
Uyabona ke kulula. Sekuyisikhathi sokufunda nokubhala. Ninazo izincwadi zenu zingane? Uhambe kahle Abuti. Salani kahle. Sizobonana esikhathini esizayo. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to. Re mo kgweding efe?